uJehova uNkulunkulu wakho uphakathi kwakho, iqhawe eliyakukusindisa. Uyakujabula ngawe ngentokozo, athule othandweni lwakhe, ethabe ngawe ngokuhlabelela. Siyakwamukela kumnikelo. Phakathi nezinselele zempilo, sivame ukuzithola sikhungathekile noma singaqiniseki ukuthi singabhekana kanjani nokungaphambili. Kodwa uZefaniya isahluko sesithathu ivesi 17 usinikeza isikhumbuzo esinamandla sezithembiso zikaNkulunkulu. Leli vesi ligcwele ithemba nesiqiniseko, isimemo saphezulu sokuthembela othandweni lwakhe, amandla kanye nobukhona bakhe. Lawa mazwi akhuluma ngokujulile, amaqiniso angenakunyakaziswa esimo sikaNkulunkulu. Okokuqala, sikhunjuzwa ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwethu, futhi unamandla. Kungakhathaliseki ukuthi iziphi izinkinga esibhekana nazo, singakhona ukwazi ukuthi uMdali wendawo yonke unathi, ukulungele futhi uyakwazi ukusiza. Akakude ukhona lapha, unamandla okusindisa. uNkulunkulu uthembisa ukusisindisa, kungakhathaliseki ukuthi siphila esikhathini esidlule noma samanje. Uthando lwakhe alunqunyelwe ukwehluleka kwethu. Wathumela indodana yakhe, uJesu, ukuze isihlenge futhi ibuyisele ubuhlobo bethu naye. Leli vesi likhuluma futhi ngenjabulo kaNkulunkulu phezu kwethu. Ezweni elivame ukuzizwa lisindwa, kuyamangaza ukubona ukuthi uNkulunkulu uyasijabulela. Injabulo yakhe ayisekelwe ekupheleleni kwethu, kodwa othandweni lwakhe olukhulu ngathi. Uyathokoza ngathi ngenjabulo futhi uphumule othandweni lwakhe ngathi. Lolu uhlobo lokuthula nokuphumula okutholakala kuphela ekwazini uthando olungaguquki lukaNkulunkulu. Futhi ekugcineni, uNkulunkulu ngenjabulo uyahlabelela phezu kwethu. Ungakucabanga lokhu? Ukuthi uMdali wazo zonke izinto uyahlabelela phezu kwakho ngenjabulo. Lokhu akukhona nje ukubonakaliswa kwemizwelo. Lokhu iNkosi uqobo lwayo igubha uthando lwayo ngawe. Njengoba sizindla ngalezi zithembiso, singathola ukuphumula nenduduzo othandweni lukaNkulunkulu olungantengantengi. Imishikashika nosizi lwempilo kungokwesikhashana, kodwa injabulo kaNkulunkulu phezu kwethu ingunaphakade. Asikhuleke. Nkosi, siyabonga ngobukhona bakho obunamandla ezimpilweni zethu. Siyabonga ngokusisindisa, ngokusithokozela ngentokozo, nokusinika ukuphumula othandweni lwakho. Sisize ukuba sikhumbule izithembiso zakho futhi sithole ukuthula othandweni lwakho olunganyakaziswa. Sengathi singaphumula ekwazini ukuthi uhlezi unathi, ujabula ngathi ngengoma. Egameni likaJesu, amen.